Umndeni wakaMbhele usathukile namanje kulandela ukukhala kwezulu lezandla lapha kwadlula emhlabeni indodana yawo eneminyaka eyi14 uMnelisi Mpele. Lo mndeni uthi uMnelisi ubesanda kufika kwamalume wakhe ngaphesheya komgwaqo ngemuva kwesidlo sakusihlwa nonina. Udutshulwe ekhanda. Njengomndeni sibhlungu angazi ukuthi singathini ngendlela esibhlungu ngayo ngoba lo bana bese sabheke elikhulu kuyena. Ngendlela ekwenzeke ngayo ehambele esigamekweni esinzima kangaka ngathi kuhamba umuntu omdala ingane ena 14 years. Umndeni omunye umgilo okungumfana futhi Manyoni obeneminyaka engu30 nawo usemanzini. Nayo Manyoni udutshulwe kwaba kanye ekhanda. Umphakathi uwona ofuna mhlawumbe umobilize mhlawumbe angazi kuzokwenzala kanjani but njengamanje umphakathi owazi kangcono izinto enjalo because mina sesifika thina kuyisini. Izwe senginothisa lethu ukuthi lesi sibhamu ngathi siqhuma eduze ngoba siqhuma izikhathi eziningi. Ngithe ngizwa abantu babe sebedlula ngomgwaqo bathi awunanga umuntu ulele phansi. Umphakathi uthi abanye babagilwa bebedayisa idakamizwa ihunga namaphoyisa athi imbangela bekukuba ubhongoze egamekweni zamaqembu egelekeqe endaweni. Information at the scene from residents in the area indicates that the 6 individuals were involved in criminality in the area, and it's suspected that they were killed by their rivals in that informal settlement. Akukaboshwa umuntu. Endabeni za SABC nginguvusi Khumalo eMlazi.